Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Phombela Sidima samaMpondo, baba mkhulu omkhulu phakade, amen. Asazi ukuthi lesi sizwe sakwaZulu sasilithathaphi leli bhadi likhulu kangaka lokuthi ethi uNkulunkulu esethumele yena umfoka Mayekisa kodwa elokhu engafiki, njengoba phela egcine edukele lena Emampondweni ngayo ingelosi yamaMpondo. Phela Ushembe uthi mayichaza indaba yakhe ngalesi sikhathi esalena entabazwe eHarrismith, ingelosi eyafika kuqala yayimhlangabezile izohamba naye kwakuyingelosi yasemaMpondweni eyahlala imlindile ukuthi phela behambe beye emaMpondweni. Kodwa Ushembe ngaleso sikhathi wayesabanjezelwe yilo uThande lomkakhe kanye nezingane kanye nomama wakhe. Wayibambezela lengelosi yasemaMpondweni yaze yacunuka yahamba. Kodwa kwathi uma esethatha isinqumo sokuthi usengahamba manje, kwaqhamuka ingelosi yakwaZulu okuyiyona yayimhlangabezile. Wathi uma ebona ukuthi akuseyona leya ngelosi ekade imlindile, wamangala. Yabe isithi le ngelosi kuye, Shembe ngikuhlangabezile ukuba siye kwaZulu. Wabe seyiphendula ingelosi ukuthi akuwena nje ubufike ekuqaleni uzongilanda ekhaya kwanontanda bathakathi, kodwa bengibizwe ingelosi yasemaMpondweni. Kodwa yamphendula ingelosi yathi abantu bakwaZulu balambile kakhulu kodwa abasemaMpondweni basuthi. Yayisho khona phela ukuhlupheka kwabo abantu bakwaZulu njengoba bekade bekulezi zimpi ezingapheli ezigcine zibashiye bengasenayo imfuyo kanye namasimu abo, njengoba babeboshelwe nawo amakhosi abo, amanye abulawa khona emajele. Kwabe sekuthathwa zona izingane zawo zamakhosi zayofundiswa izimishini ukuze zisindiswe ziyeke yonke lento yendabuko, amasiko kanye nobukhosi, zibe ngamazemtiti bese igqoka amasudu. Le ngelosi yakwaZulu yamhola njalo Ushembe yaze yombeka khona lapha yana eThekwini, njengoba wafika wayohlalela emsizeni, njengoba wagcinela phela esekhona lapha emzini kaNkulunkulu ekuphakameni. Kanti wabuye wathola enye indawo kude buduze nakhona ekuphakameni enqayizivele. Ilapho athi efika khona nayi le ngelosi yasemaMpondweni iyahamba phela iyamthungatha. Yathi ngamthola lapho yathi angeke ngisakushiya kade nokungufuna. Yathi njengamanje kumele sihambe siye emaMpondweni lapho engangubizele khona. Ilapho kwaba khona uhambo lwakhe lokuqala Ushembe sebheke khona emaMpondweni, njengoba wazi wafika kuwo umuzi waMpofana owayengumfundisi wazo izimishini. Lapho agcine khona sesindisa yena u-anti walomfundisi owayesegule iminyaka ehlezi phansi engakwazi ukuhamba. Kanti nayo inyanga mthakathi eyayikade ifike kulo leli khaya ngenhloso yokwelapha, kwathi makufika Ushembe yaqoqa yakhala amaphepha. Asazi ukuthi yathi mayimbona yabonani. Umfundisi uMpofana wathatheka yilo mfundisi onguShembe ngamandla akhe omthandazo ukuvusa u-anti wakhe owayesewumbiliboqo, isikhumba sesinamathele emathanjeni, nawo amabele wayengasenawo. Wamelapha ngawo ukuthi agezwe bese egcotshwa amafutha emzimbeni. Wabonakala esedondolozela esekwazi ukuzihambela, wasinda kanjalo u-anti kaMpofana umfundisi. Udumo lwakhe Ushembe laselusabalele kuyo yonke indawo lena yasemaMpondweni. Selufike nakuzo phela izimishini lezi, kodwa bangamnandi izimishini uma kufika indaba ukuthi ukhona umfundisi othandazela abantu ngendlela ehlukile. Bathi besahleli ngokuthula khona lapha kwaMpofana, yabe isishintsha inkosi lena enguShembe. Yabe isithi kuMpofana, mntanami, izitha zami zisendleleni, zizoqhamuka ngapha ngaseningizimu, zizobe ziwu7 uma sifika lapha. Wamangala uMpofana ukuthi ngabe usho ukuthini manje umfundisi Ushembe.
Kodwa kuphelanga isikhathi esingakanani njengoba babehleli lapha egcekeni kaMpofana, sekukhona phela ibandla othiwa. Kwabonakala ngamahhashi ayisikhombisa eseqhamuka, agitshelwe phela izintokazi ezimhlophe zizongena khona lapha ekhaya kwaMpofana. Bafike behla emahhashini, bawabophela kahle emahhashini, base beza ngesankahlu kuye Ushembe. Abangambingelela nokumbingelela, bafike bambuza ngesankahlu ukuthi, Shembe, sesizwile ngawe, uyidukiselani indoda endala kangaka na? Idikoni lethu leli uMpofana. Phela naye uMpofana wayekade ekulo lolu hlelo lokuthi abefundisi bezimishini abamhlophe mabefika endaweni bafike bebone indoda engathi ithe ukuhlakanipha mbijana bese beyiqeqesha ukuthi izoba umfundisi walaba bantu. Kodwa futhi babesuke bengayigcobile, babazi kahle ukuthi umfundisi nje mbumbulu wokuthi ifundise abantu, kodwa umfundisi wangempela usuke kuwumlungu, ingakho base bembiza ngedikoni. Impendulo yakhe Ushembe yaba mfishane kakhulu ngoba wathi bantu abamuzanda panizoshumayela. Wabesenza kona lokho adume ngakho phela lokuba uncwedi walo iBhayibheli, wabashaya ngawo amavesi abaze baphendule ngalutho. Ngoba phela wayefika avule ivesi bese nika yena umlungu ukuthi akafunde. Bacaswa kakhulu abelungu, bavele badikila bagibela amahhashi abo bahamba. Emva kwalokho Ushembe phela wayesedume kakhulu, bonke abantu abagulayo basebeza lapha emzini kaMpofana. Bephuma kuzo izimishini abantu phela ababethakathiwe nangabathakathi. Phela abathakathi babezenzela kakhulu ngalesi sikhathi sazo izimishini, ngoba kwangasekho naloluya hlelo lokwenziwa komhlahlo owenziwa khona emakhosini. Lawa makhosi phela ayengasenawo amandla, abantu sebezisontela. Kwafika ngisho indoda eyayihambisa ukwexoxo ngawo umhlume owawuyiphethe le ndoda. Ushembe wayilapha kalula leyo ndoda, wayilalisa phansi, wasebeka unyawo lwakhe phezu komhlume, waqhuma. Yasukuma leyo ndoda yajabula, yahamba isibheke ekhaya isithokozile. Igama layo leyo ndoda kwakuwuMndali. Enye indoda yayigula kakhulu naye isize yaboshelwa kulo ihhashi ngenxa yokuthi yayivukwa amadlingozi phela idliwa yilesi sifo, ibhiyoze lonke igceke, base bekhetha ukuthi bayibophele kulo ihhashi. Naye wafike wayilapha kalula nje Ushembe, wayinyathela ngonyawo lapha esinyeni, waqhuma igazi lalilophele ngaphakathi, seliyihlule ngaphakathi. Lathi malifuna ukubuya ngaphezulu, wathi alibuyele ngezansi liphume ngakhona. Kwaba kanjalo, laphuma ngezansi igazi. Wathi uma eseqedile ngalaba abantu ayebalapha lapha kwaMpofana, wadlulela komunye umuzi wakwaShezi. Nakhona wafica isimo sisibi kakhulu, kunendoda eyigula kakhulu izibhonqa phansi, nayo ilunjwe yibo abathakathi. Nayo leyo ndoda wayilapha, wayithandazela yona le ndoda eyayizibhonqa phansi. Ilapho kwenzeka isimanga ukuthi kuphume izinkume ezingu-8 emlonyeni wale ndoda. Kwase kuba ukusinda kwayo le ndoda. Zonke lezi imanga azenza lapha Ushembe zabanga ukuthi adume kakhulu kule ndawo, kodwa aphinde abe isitha esikhulu sazo izimishini njengoba wayebasabisa kakhulu ngalo mthandazo namandla ayenawo ukuthi kuzoba ingozi kuzo izimishini ukuthi athathe abantu phela abasonta khona lapha izimishini. Kodwa inhliziyo yakhe phela yayisalokhu ilena kwaZulu lapha engakwazi ukufinyelela khona kulaba bantu ababehluphekile kakhulu. Ushembe wabona ukuthi umsebenzi usemkhulu kakhulu lapha Emampondweni ngoba abathakathi babedlangile kakhulu. Wathatha isinqumo sokuthi ahambe abuyele emuva ekuphakameni ukuze phela ezobuye akwazi ukuthi ayelapha yakwaZulu. Asazi ukuthi wayezosebenzisa luphi uhlelo ukuyongena lapha kwaZulu lapho kwakunabantu khona abanenkani kakhulu. Liyaguqa lapha eGumgedlela, umzukulu amafutha omkhovu 20 minutes phakathi. Amen.